Ulokhu uqhubekile nokuvunguza umoya onamandla eKapa nowaqala ngoLwesihlanu. Kusiphuke izihlahla kwacekeleka phansi nophahla lwezindlu ezindaweni ezisePeninsula. Kunemikhumbi emibili esamile echwebeni engakwazi ukusuka ngenxa yalomoya onamandla. Lemkhumbi emibili bekumele ihambe ngoLwesihlanu kepha ayikwazanga ukuphuma lapha ngenxa yokwesabela ezokuphepha. Izikebhe ezelekelela imkhumbi zilokhu zizibophe njalo izintambo ukuze imkhumbi ikwazi ukubhekana nalomoya onamandla. Abahlala eKapa basalinde isaziso esibuya kwababhekele ezasemanzini ngaphambi kokuba balibangise ezindaweni ezahlukene. For the passenger vessels, any wind above 20 knots is a dangerous conditions for them to sail under. Therefore, they had to wait for the weather to subside and improve considerable to the level that they are safe to maneuver within. Abagibeli abalokhu bevaleleke emkhunjini kusukela ngoLwesihlanu ebusuku batshelwe ukuba beyoshaywa umoya onqenqemeni lolwandle. We've been stranded in the harbour for about 2 days. Some people are complaining, but most of us are quite happy because nobody gets seasick. Uma lomoya onamandla usuqala ukudamba kungenzeka imkhumbi ikwazi ukuhamba. Ababhekele isimo sezulu bathi lomoya kulindeleke ukuthi ube ngcono kusasa ekseni.